Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwa nje. Sikhuluma nabameli bengonyama bacubungula isinqumo Amalunga sendlunkulu eseka umntwana uSimakade Zulu athi awukeze ukuphela umbango wesihlalo sobukhosi bukaZulu ngemva kwesinqumo senkantolo yokwedlulisa inqumo zezinye inkantolo ezivumelane nesinqumo sikaMengameli wezwe sokuhlonza ingonyama uMisuzulu kaZwelithini njengomholi walesi sizwe. I'm not here to justify that which is there I'm not able to tamper with, even though I have power to do so for the betterment of the people of South Africa. I can't agree to that. Ngolesibili ungqongqoshe wamaphoyisa usathathe umhlaba khefu senza umchunu uzoqhubeka nokuphekwa ngemibuzo ngaphambi kwekomiti lesikhashana eliphenya inzolo zokuqhambukela kosombusazwe namaqembu egilamkhuba emsebenzini wamaphoyisa. In the light of these findings, the court is not persuaded. The application for bail is accordingly refused. Usomabhizinisi uVusimuzi Khet Matlala uzonikela inkantolo ephakeme yaseGoli kusasa eyodlulisa isinqumo senkantolo yemantshi yase-Alexandra sokumenqabela ibheyili ecaleni lokuzama ukubulala lo ayihlekisana naye uTebogo Chobejane. We are all devastated at Sanlam Cape Town Marathon. The team, our sponsors, partners, we're all extremely devastated, and we know the participants are, and we really are sorry. Abasubatha ababalelwe inkulungwane nengamashumi basale bedumele ngemva kokuhoxiswa komjaho iCape Town Marathon sekusele isikhashana ukuthi uqale ngenxa yomoya onolaka. Nabakamthombo Gobhoza isizwe sizivuno nenkomo zokhokho baso libumbene lomkhothi ihora siyakhuleka nina bezinyane lengezengeze angabe ngisanda ngomlomo njengesiqabetho angihlale kuzona ithonto naze ihamba phambili isihloko. Lawo malunga sendlunkulu kaZulu abhema cuba linye nomntwana uSimakade Zulu kaZwelithini athi usekude ukuphela umbango wesihlalo sobukhosi bukaZulu. Lamalunga sikhahlela ngazo zombili isinqumo sakamuva esikhishwe inkantolo ebheki inqumo zezinye inkantolo nokuyisinqumo esivune uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa ekuvuneni kwakhe ukuthi isizwe sikaJama isizwe sikaPhunga noMageba sibuswe ingonyama uMisuzulu kaZwelithini. Umbango ngesihlalo sobukhosi bakwaZulu uyaqhubeka. Izinyane lesilo esesakhothama uSimakade ukholwa ukuthi nguyena okufanele ahlale esihlalweni sobukhosi hayi indlulamithi ebusayo uMisuzulu kaZwelithini. Inkantolo ephakeme yokudluliswa kwamacala isanda kukhipha isinqumo esivuna uMengameli wezwe uMnumzana uCyril Ramaphosa ngokuthi walandela imigodo efanele ngaphambi kokuhlonza isilo uMisuzulu kaZwelithini. Amalungu wasendlunkulu eseka uSimakade athi awavumelani nesinqumo senkantolo ephakeme yokudluliswa kwamacala. Kulesi sikhathi ke sikhuluma nabameli bengonyama bacubungula isinqumo ukuthi umgudu okudinga mawuthathwe ingonyama kulesi sikhathi iwona muphi. Umntwana uThokozani Zulu usola abanye osopolitiki ngokuxambukela kwabo ezindabeni zasendlunkulu. Manje kulolo daba lasendlunkulu yini abafowabo bengonyama nomndeni wayo bephucelelo lungelo. Baqhamuka osopolitiki bazohola lelo daba besebenza nezindle engaqondene. Lamalungu asendlunkulu athi ayakholwa ukuthi lolu daba lwesihlalo lusangaxazululeka uma lezi inhlangothi zihlala phansi zixoxisane. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba zeSABC ngiseThekwini. Ikomiti lesikhashana lasePhalamende liphenya ngeinsolo ezibucayi ezadalelwe umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ngoNtulikazi lizoqhubeka nomsebenzi walo ngolwesibili. Ungqongqoshe wamaphoyisa usenzo umchuno sahlabe ikhefu emsebenzini ngenxa yensolo kaMkhwanazi kulindeleke ukuthi aphekwe ngemibuzo wamalunga leli komiti ngalo lwesibili. Umchuno utshela ikomiti lesikhashana ukuthi isinqumo sakhe sanyake ngesokufuna ukuhlakaza ithimba elijutshela ukuphenya ngokubulawa kosombusazwe sasemthethweni. Uphinde wadalula nokuthi wamazisa noMengameli wezwe uCyril Ramaphosa ngokuhlakaza kwakhe iPKTT wengeze ngokuthi isinqumo sakhe sathola ukwesekwa uyena uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Usomabhizinisi uVusimuzi Khet Matlala
Nikele enkantolo ephakeme yaseGoli kusasa eyodlulisa isinqumo senkantolo yemantshi yase-Alexandra sokumenqabela ibheyile ecaleni lokuzama ukubulala lo wayehlekisana naye uTebogo Thobejane. Ukholwa ukuthi inkantolo yemantshi yase-Alexandra yenza iphutha ngokuchitha isicelo sakhe sebheyili. Watshela inkantolo ukuthi ukuhlala kwakhe ejele kuzokhahlameza izinkampani zakhe, kepha-ke imantshi yanquma ukuthi izizathu azibalulile azanele. The nature and seriousness of the offences demonstrate a clear danger to the safety of the community. The state's case viewed at this stage cannot be described as weak. In the light of these findings, the court is not persuaded and satisfied that the applicant has established exceptional circumstances which, in the interest of justice, permits his release on bail. The application for bail is accordingly refused. Ngokusho kombuso uMatlala onepasi kunyathi laseSwatini futhi ngumuntu ongakwazi ukushaya achithe uma engakhululwa ngebheyili. Yize uMatlala eziphikisile izethulo zombuso, imantshi ithole ukuthi umbuso ukwazile ukukhombisa ukuthi engabaleka kuleli. In weighing these competing versions, the court is not satisfied that the applicant discharged the onus of demonstrating that he does not pose a flight risk. On the contrary, the evidence of the foreign financial interest, the allegations of possession of an Eswatini identity document, the unresolved border movement anomalies, and his proven ability to access communication devices while in custody collectively indicates that the applicant has both the means and the potential opportunity to evade trial. INPA izihlela ukusiphikisa isicelo sikaMatlala. We believe that this court was not misdirected, whether in law or factually. So we will be opposing his application. Kanti kwamanje uMatlala uqhunywe ejele iGosi Mapuru ePitoli. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula usexwayise amalungu eqembu ukuthi angaphambuki emzamweni yokwakha kabusha inhlangano engqungqutheleni yomkhandlu kazwelonke ezayo. Le ngqungquthela kazwelonke umbuthano wokubukeza umsebenzi weqembu kanye nomsebenzi osewenziwe kusukela engqungqutheleni lonke eyedlule. Izinkolongwane zezithunywa ze-ANC kulindeleke ukuthi zicubungule amandla nobuthaka beqembu engqungqutheleni kazwelonke ezosingathwa eNazareth eGoli kusukela mhla ziyisishiyagalombili kuya mhla ziyishumi kuZibandlela. The people want to see the ANC emerge from the General Council a strong organization, decisive, leading the motive forces going forward, dealing with the challenges before it. Sanulahlekiswa nguNobenani ngeSixhosa ndiyazi ngeSiswati kuthwala. Nilahlekiswa, you are diverted by things that have got no meaning. Kusenjalo uphiko lwentsha lwe-ANC lusanda kuhlangana nalo kweyalo ingqungquthela kazwelonke eKimberley ngenjongo yokuqhamuka nezixazululo zezinkinga ezihaqe intsha. Exploration of land without composition as one of them. Nationalization of commanding heights of the economy, which are mines, banks, state entities, must serve the people, not capital. One People's Bank, a merger of Post Bank and African Bank into a strong state bank. Protection of township economies from foreign exploitation. Izifunda ezifana neWest Rand eGoli nazo zagange ukubamba iqhaza. Part and parcel of what we can share with you is for us to make sure that we've got a legislation that will govern coalition government in municipalities, because currently we have an arrangement that is not necessarily legislated. It's one thing that will push robustly so that we have a legislation that can govern local government in terms of coalition government. Ingqungquthela ye-ANC izobanjwa ngesikhathi kunezigcawu eziphenya ngombutho wamaphoyisa kuleli SAPS malungana nezinsolo ebucayi ezadala kuzo wamaphoyisa KwaZulu-Natal. Omengameli we-IFP uVelenkosi Nhlabisa utshele abezindaba ukuthi sizophuma ngoZibandlela isinqumo ngengqungquthela yokuqoka ubuholi kuleli qembu. uHlabisa usho kanje ngesikhathi iqembu ligubha iminyaka engama-50 lidlanhlamvana eSoweto eGoli. Viva IFP Women's Brigade! Viva! Ingxenye yokubungaza iminyaka engama-50 iqembu ye-IFP labakhona. Leli qembu libe nemicimbi eyehlukene ezweni lonke. Izinkulungwane zabalandeli namalungu e-IFP zibuthana esikhungweni somlando eSoweto uzobukeza ngohambo lweqembu njengoba lizobamba ingqungquthela yama-36 yokukhetha ubuholi.
After the completion of the inauguration of branches, it will be the auditing, because you need to confirm the existence through audit process when you are prepared for the conference. Phambilini emcimbini ophiko lwabesifazane waleli qembu uHlabisa wakhala ngomkhankaso ngaphakathi omelene naye, kanti ngemuva kwevideo esabalala ezinkundleni zokuxhumana uthe kunemizamo yokuthunaza isithunzi sakhe. Ebuzwa ngalolu daba uHlabisa uphendule wathi, I don't want to draw the IFP into this, and it has nothing to do with factions. It's just limited interest, and we are about to conclude to understand the full extent of what is the interest this person and this smaller group they are dealing with. Abalandeli baleli qembu babukeze inguquko ezibe khona eminyakeni edlule. Kakhulu ukubona inkatha ikhula la endaweni yaseGauteng, ikhula kakhulu because sizimisele ngokuthi inkatha ibe khona kuwo wonke ama-province. uHlabisa uthi uzosebenzisana namaqembu zombusazwe azibophezele kulungiseni ohulumeni basekhaya njengoba sisikhulu nesidingo sozinzo komasipala abakuleli. Embukele sachiqwa itolo kanti mabisibuya sizokuphathela udaba oluthi I consult patients. Sometimes I feel drowsy to consultation. Zisonga ngokumasha izakhamuzi zaseshawele Soweto njengoba ikhala ngomsindo webandla iUnity Fellowship Church osuphazamise impilo yazo iminyaka e16. Asibingele sikwamukele mbukeli umusana ukungena udabeni oluphambili besibike ukuthi amalunga asendlunkulu eseka umntwana uSimakade Zulu athi awukeze ukuphela umbango wesihlalo sobukhosi bukaZulu ngemva kwesinqumo senkantolo yokwedlulisa amaqala esivumelane nesinqumo sikaMengameli wezwe sokuhlonza ingonyama womisizulu kaZulu lithini njengomholi walesi sizwe. Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba oyibuka njengamanje ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uma iqedwa nje ukusakazwa umnyoza kwethu uzobe esekufakela zona. Namhlanje ungqongqoshe wezogesi uDokotela Hosiyensu Ramokgopa umemezele uhlelo luzoguqula indlela ugesi okhiqizwa ngayo kulelizwe njengoba luzogxila kakhulu ekhiqizeni ugesi ongayinukubezi imvelo. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela Hosiyensu Ramokgopa uthi akumele neze futhi izwe lizithole selibhekene nengqinamba yohlelo lokucima konga ugesi lingazelele kule minyaka ezayo. We are going to be deliberate and intentional in ensuring that we achieve conditions of energy security, and this country will never again be subjected to load shedding. So that's what the plan seeks to do. Uphinde waveza ukuthi uhulumeni wazi kahle kamhlophe ukuthi izwe kufanele linciphise izinga lomoya odungekile. Kepha lokhu akusho ukuqeda nyanga ukukhiqiza ugesi ngamalahle. The point we are making is that there's a litany of clean technology solutions that are available, clean coal solutions that are available. What the RP says, it instructs ESCOM to say that we must go into a clean coal technology demonstration plant and that we must see the results by 2030. Njengoba kuke kwaba nempikiswano phambilini malungana nokuthengwa kobuchwepheshe benuzi, ungqongqoshe uRamokgopa ukubeke kwacaca ukuthi amandla enuzi azobamba iqhaza elimqoka emnotheni wezwe ukuya phambili. Nuclear we building 5,200 megawatts of new nuclear capacity in this country. I have made the point that the state will not prevaricate. The state will ensure that we are very deliberate. We are transparent in the manner in which we are going to procure this clean energy solution, and you want to say to the country that is a big part of what we'll be doing. Ukuze lolu hlelo lube impumelelo kuzodingeka ukuthi izinkampani ezizimele ziphonse itshe esivivaneni ngokutshala imali kulolu hlelo. Abazali nabafundi basemakhanye primary school eNgcobo esifundazweni Eastern Cape bakhala ngesimo esinzima okufundwa ngaphansi kwaso kulesi sikole bathi bafuna umnyango wezemfundo ubakhele amagumbi okudlela asezingeni elifanele.
Abazali bathyola ngelithi abantwana bafundiselwa kule ndawo kuba amagumbi okufundela agcwele. Bathi bafumana lamagumbi emva kokuba amatyotyombe ebabewakhile eMkanomoya. Bakwathyola ngokuba ngo-2018 isikolo sasizokwakhiwa kwaze kwakhona nokontraki owonyulwayo ukuba asokhe kodwa basalindile. Ekuphandeni kwethu saye safumanisa uba isikolo esi kwakufanele basakhiwe ngo-2018 because sasingu-priority number 1 2018. Xa siyilandela kwafumaniseka uba ngo-2019 sasivela nango-2019 as sikwi-backlog. Kulapho safumana khona i-information ebhaliweyo into yobana eneneni isikolo sasisesikwi-process yokwakhiwa kangangoba kwakuse-appointwe ne-contract okanye i-construction. Isebe lezemfundo ephondweni lithi lise izakhiwo zethutyana kwaye ziza kugqitywa kungekudala. IMakhanye Primary School inaso isikolo. Ngaphandle kwezi classrooms inazo zakhiwe nge-brick and mortar kwakunye ne-office block. Sisanda upinza ngeeclass eze-mobile classrooms. Sinethemba loba futhi izinto zihamba kakuhle ngoba sibanikile i-mobile classrooms khona ukuze bazokwazi baqhubeke ukufunda nokufundisa. Abazali bafuna izakhiwo ezisisigxina njengoko babethenjisiwe emva kweminyaka yokusebenzisa izakhiwo zethutyana. NjinguNomzwanele Mngoma kwindaba ze-SABC ndiseNgcobo. Zisonga ngokumasha izakhamuzi zaseshawele Soweto njengoba ikhala ngomsindo webandla iUnity Fellowship Church osuphazamise izakhamuzi iminyaka eyi-16. Leli bandla ke mbukeli linqabile ukuphendula ngensolo eyibhekiswe kulona. Ilungu lomphakathi likhongathekile lithi sekwanele manje ngesifunda abanike ukuthula lithi cishe sekuphela iminyaka lingalali kahle ngenxa yomsindo waleli bandla iUnity Fellowship Church. Sometimes even after this all night prayer I have to go to work on Saturday without having had a nap, and I'm a nurse clinician. I consult patients. Sometimes I feel drowsy during consultation. Ukukhongatheka kwalesakhamuzi kuthinta nomakhelwane nabo asebenikele lisonto umnqamula juqo mapha ukuthi lithuthe kule ndawo. It affects us so much because the noise is so much, and then we are asleep that time. You can't even sleep. Lesakhamuzi asiphelanga moya njengoba sabuye sasijube station samaphoyisa seMoroka nalapho safika kwaNgqengetshe. JMPD officers are not typically trained or authorized to operate the specialized sound measuring devices required to perform the scientific, legally viable acoustic assessments for a disturbing noise case. We therefore rely on the expertise of environmental health for these technical investigations, which are necessary for complex and ongoing noises. Ngo-2015 lolu daba lwabikwa ePhalamende lwabaselinyusela umkhandlu naseGoli kodwa kuziwe manje asikho isisombululo esibambekayo. Elakuleli linemithetho yezokuphepha emihle kakhulu kodwa ukusetshenziswa kwayo kuyinselele lokhu kuzemva kwengozi yebhasi edlulwe nabantu abangama-43 eyenzeka esifundazweni iLimpopo ngempela sonto eyedlule. Njengoba imindeni yabathandiwe iqhubeka nokuhlonza izisulu zengozi yebhasi, abanye basenembuzo ethi kungani leli bhasi lihamba ibanga elide kangaka kodwa lingazange libheke ukuthi likulungele yini ukuba semgwaqeni. Inhlangano ezokuthutha emngceleni iCross Border Road Transport Agency ET inohlelo lokuqeqesha oqinisekisa ukuthi abashayeli bayayazi imithetho yezokuphepha. As Cross Border Road Transport Agency, we are a regulator. We are issuing permits, and when we issue the permits, we also give the conditions to say this is how you are supposed to operate this bus. Ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Chrissy uvakashela indawo yesigameko ngolesihlanu wakhipha umbiko wesikhashana noqinisekisa ukuthi ibhasi lalingekho esimeni esifanele laligcwele kakhulu futhi umshayeli wayehamba ngesivinini esiphezulu. Bangaphezulu kwezinkulungwane ezimbili abantu abashone ezingozini phakathi kukaMasingana noNdasa walonyaka. Ya into mina bayenze ukuthi bafake kube amabhasi be safety. Ya uyabona toward December so kunengozi yazi kuba nobugebengu obukhulu kakhulu so kumele bayenze amabhasi abenjani be safety.
Ngqongqoshe useyalela bezemigwaqo kuba baphenye inkampani yamabhasi ukuqinisekisa ukuthi amabhasi akulungele ukuba semgaqweni. Baphinde babheke ukuvulela ile nkampani icala lokubulala ngokungenhloso. Kuzosuswa izindlu zodaka ezingaphezulu kwama260 eQwaqwa naseThabanju esifundazweni iFree State njengoba umnyango wezokuhlaliswa kwabantu uzoqala uhlelo lokwakha izindlu ezintsha ngenyanga ezayo. iQwaqwa neThabanju izindawo ezinezindlu eziningi zodaka. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu uthi usemzamweni wokubhekana nalesi simo ngokwakha izindlu ezisezingeni lesimanje. Ukwakhiwa kwezindlu kuzothatha izinsuku eziyisishiyagalombili kuya kweziyishumi. So this one we are accelerating through a method that is used throughout, and that can stand all weather elements, it's safe, it's approved. Otherwise, as government will take chances. So we've put this one here because it's a sample for people to see as a central venue. We'll put all the beneficiaries to come and inspect. Umuntu wokuqala ozohlomula ngendlu umuntu owafaka isicelo ngo2010 kanti uthi ukuhlala kulendlu yodaka kunzima kakhulu. Ikutlwa ke thabile haholo hobane Kafushane uthi isimo besingesihle neze njengoba lendlu yadilika ngonyaka 2024 selokhu efuna usizo kodwa ingalitholi. Thuse kuhloka motho aka nthusa gona nkadula kae. Umfukenge uthi selokhu kwawa indlu abehlala kuyo izingane zakhe sezihlala nezihlobo. Ge agwane bana baka badula. Uphinde wathi ngesikhathi edilikelwa yilendlu kwamphoqa ukuba athathe izingane zakhe ayozihlalisa ezihlotsheni. Kilibatlile dithuso eminyekile kahlulu. Zilinganiselwa ezilungwaneni eziyishumi izindlu zodaka iQwaqwa. Abasubatha babalelwe inkulungwane nengamashumi basale bedumele ngemva kokhoxiswa komjaho iCape Town Marathon sekusele isikhashana ukuthi uqale ngenxa yomoya onolaka. Inkulungwane zabasubathi beseyivele zisendleleni ebheke lapho bekuzokuba khona umjaho ngenkathi ithola ukuthi usuhoqiwe umjaho. Abaningi ababange besajika njengoba bebefuna ukuqinisekisa ukuthi ngabe uhoqisiwe ngempela yini umjaho. We spoke to a woman from Peru and she is disappointed, but there's nothing that she can do. She's here and she took a run this morning also on the promenade. Most of the people is doing the loop of death as they call it here. I run in New York Marathon with 6-inch snow. I run in the Detroit, even the freezing weather. It's not mean you have small wind and you stop. No, this is not excuse. I'm sorry. Bahleli bomcimbi bathi kuvunguze umoya ebusuku kwabese kuphazamiseka ingqalazinda nokuyinto eholele ekutheni kuthathwe isinqumo sokuthi uhoxiswe umjaho. We are all devastated at Sanlam Cape Town Marathon. The team, our volunteers, our sponsors, partners, we're all extremely devastated, and we know the participants are, and we really are sorry. Abasubatha behlukene bazwakalise ukukhathazeka kwabo. We are very shocked to hear this because we're prepared to go to run. They could have just delayed maybe time and start later because look now, there's no wind now. People were advertising Cape Town Marathon. We were so excited to come and run, but unfortunately this happened. Ngonyaka ozayo lo mjaho uzosingathwa ngenhlaba. Umhlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu.
Mbukeli sibeka lapha bese kuphathele zona, usale kahle.